Sure bafethu. Namhlanje sila iPMBA uKZN campus sizothi Niyathembana na. Sure, asambeke bafo. Okay, ngathi ngekhapula esibonayo yeah. Show black yabona nje ukuthi ikhapuli nje impela hayibo. Asibahamba nje. Sanibona njani? Niyaphila kodwa? Siyaphila nathi mfethu. Ngixolise nje ukuniphazamisa. Shootha ishow for YouTube. Siya ukuthi Niyathembana na. Angithi ni couple vele? Camera one. Bafo mfethu ama-camera yabona nje siyawoka nathi sishayela into zo YouTube mfethu. Ngiyaxolisa-ke nje ngecamera but ngifuna ukuthola ukuthi niyathandana yini. Ngicela ungiphe igama lakho sisi wami. Ukholeka mina. Ukholeka wena bafo wena? Uthe ubani wena bafo? Mfethu uKing Ginger mfethu. King J. Mfethu awungazi mfethu awungekho kungazi. Khotsama mfethu. Khotsama. Okay, kholeka elihle negama isibongo kababa. Akubalekanga. For now. Okay, I know ngifuna nje ukuthola ukuthi kanje na njengoba niyikhapuli enifanelene futhi yazi enosisi muhle nawe bafo uhandsome akuthiwa ngithi damude uhandsome yabo. Niyaphuthuma bafo. Ngicela nje into eyodwa ngoba niyathandana ukuthi Niyathembana futhi. Sicela nje ukuthi ningikhiphele nje amafoni bafo. Nibonakalise ukuthi cha Niyathembana niyikhapuli. Amafoni awani mfethu awukahle yini amafoni ukubona nje WhatsApp bafo ungastress unjani bafo usustress mfethu usustress mfethu awuvale leyo camera leyo ukuthi unjani mfethu awukahle mama mana ngithi mama mina ngithemba manje phone na umama usekhipha ifoni yabona ke nje awungize yona ngibaba nawe bafo ngeke ufihlani bafo athi mama ngithemba mina sure Niyathembana ngithi ufihlani po bafo yazi mama sisemashini siyaphuthuma mfethu awukahle mfethu kodwa ngithatha isikhathi lento awucungibambele sisi wami ungishayele ungifayele lapho ipassword yakho uvule lapho nawe bafo mfethu imama selivulile wena bafo uvule sibona mama sidinga sokuthi siyenze lento akhombisa ukuthi asinankinga siyathembana Niyathembana nje mfethu ngiyibona inkinga lapho uyayibona inkinga wena Musa angiyiboni mina inkinga bafo phone angi understand lento yakho mfethu ifoni phela uzongena wenzeni mfethu la just nje ukucheck ama chats akho unibona ukuthi Niyathembana ngempela done phelile akukho kunye yabona ezulu seqala nonokuna mfethu yabo awuqale mama anicheck uthi nginishiye kancane yabo ngithi nje ukuma nje ngala ithini esizokwenza lokho ke futhi nangu usisi useyivulile sekushoda wena bafo yini ukhona into efihlile mfethu letha phela la yakho akuda ngisibone yazi isidingo salento mama ngalisesiqiniso lento singayenza ngisho sibabili ngabe dala niqedile mfethu yini ufihlani bafo ufihlani bafo no angifihli lo usufihlele imama usungicindezela mfethu angiyili mfana yethu angiyili mfethu sekuphama nje kwezi kodwa nje awuyivule asibone awusethi lapho niyeza umama phela ipassword noma fingerprint I know WhatsApp okay WhatsApp niyafaka ama password bafo kwenzakalani fihlweni kangaka awucheck yena ifoni kamama ukuthi kunani lapho phakathi utsibo yabo umama kanali lutho akana password ku WhatsApp manje vele ngempela uyayenza lento manje uba Ntobe uba Ntobe bafo yithombe lezi hayibo nano love Ntobe hayibo uwena bafo uba ngempela Ntobe bani Ntobe athi ukholeka yimina engirong ukholeka ngithi akusi uNtobe lo bani Ntobe I know cousin wami manje ngifalelana uthi ngiyathandana no cousin akuyona into ethi mama leyo kuleyo cousin no wena uyama mhlawumbe walishintsha igama libhaliwe nje kodwa kwi-ID leli angimazi awukahle mfethu mfethu angiyilwi bafo kodwa bese ngibuze mhlawumbe mina i-Alzheimer yabo iyaqala nakubantu abancane mhlawumbe mina ngikhohliwe ukuthi ubayigama uyamthanda hayibo kanjani ngithanda kanjani uthanda kanjani abantu ababili bafo awukahle nawe yini alright no mama ngiyakuchazela nje manje ngithi cousin
lo ngangutshela ngayo. Asamkhumbuli. Oh manje niyathandana nokhazini wakho. Cousin no heart. Hey, se-Alabama impela. Cousin no heart. Hey, hayi. Como que ngitshintsha nje loya? Hayi Hayi awuzi ngitshela ama-cheats. Yabona-ke mase Sophia Marisburg sesijwayela impela ke. Yabona-ke? Hayi, usevuma lento sis? Ngiyi-understand ngempela umphazela. Nama ngi-understand. Hayi, awuchazi bafu. Mhlawumbe igama selashintsha Alo Kuba mama uNtobe usisi. Mina nisibona isidingo sokuthi Ngiyamthemba wena bafu, mina ngiyakuthemba. Kodwa la sithola abanye la. ukuthi bambanje Kanjani? ukuthi yabo Msuchaza bafu. Nakho awukahle mfethu manje ukhuluma nomuntu wami. kodwa nakho Ukuthi mama ngiyabona lento le izoqhatha ke engathini. hayi uyachitha wena bafu. Ayizosikhatha ngibuza kahle ukuthi uba uNtobe. Ya Wena bafu kodwa uyachitha. Noma ngathini kodwa uyachitha bafu. ikupha sahle inkinga yakho. Uyachitha kodwa hayi. Ikuphi mfethu musungibamba yini inkinga. Hayi, I'm relaxed. Wena musungibamba yini inkinga. Mfethu mani. Uyamiyela chitha sisi. Mina nguwe nje ngabe sengile ngaba ngasangiboni nani ungibona manje. Ngicela ushiyeke mfethu ngikhulume naye kahle mama. Mfethu kodwa ngikwazi ukushiya manje. Ngathi sekuyashisa ngathi kushubile. Ngathi sokushuba bafu. Musukunayo nakamina. Baleka like althile indaba yayo Why kazuza nazi hola Ayibhemile bafethu. hayi no skipper Ayibhemile. uthi Yabona umthiza lo abambiza uba King Ginger lo shama video ku YouTube. ya kakamjani La iMarisburg ma. Yabona le pic le. hayibo Ngithi ngiyadlala mfethu, ngithi ngifuna ukuya emall mfethu nanga mfethu ba interview umunye umthiza nenitheke uyabona kushubile. azama pha kum kanjani bra Hola. Yasijampela. akushubila Bathina sinamathekeli la eMarisburg and siyachisa. Kuyakona. Simashise la. mithi plan yakho Akulula kakhulu. Yabona umthiza lo. Khona inthekeli engizwana naye yabo. yeah Sengayibona lapha ipostile ku WhatsApp. Impostile lo mthiza lo sibathandana. Aze ngayibuza ukuthi hawu uthandana lo mthiza udume nje. Yavuma yathi yawe mbamba. So kusimple. So biza le thekeli le sim interview nathi. Simshaya ngale shani sashaya wona yabo. so cold Exactly. yima yajwa lo mchithi hamba nebouncer nje isikore singaka sayithini indaba Lo mthiza lo mbiza umuzi. Yes, Yabona somsotho. Jesus gela Siyasondela simshanga le shani. isibhamu esikolweni usengxakini No. Ayikho umuntu uzosonda bayisibhama. Okubaleke kule ndaba lokhu mthiza siyaphambisa. Enzo njengamanje ifonela le thekeli yabo. Just ayishayise la ukuze sikwazi dana sengiqishana. Ngalo mthiza sumusa ngeze sishaya makhona ethekeli yakhe. anyanisela Simple. phezukwa Ngithinta le thekeli. umchithi ufika umchithi hayi njani uyachitha ke umshado wethu yanyiwa bra yanyiwa cold Hey, unjani? Singaphila mfethu. Ngiyaxolisa ukuphazamisa mfethu. hayi ataraba Hayi right masiphela ukho busy. Ngilapha ecampusini mfethu yabo. Angazi siyaphuthuma ukuthi ungakwazi ukushayisa manje. Sicela ushayise bese into ngifuna ukukhuluma nabo. Ya, ngiyaphuthuma nje. Mawuthi impela nje awugezini ungabusageza nje usasushayise nje. Geza ngobuhle. Hawu right impela kulungile mfethu. Uzosifica la ngasegethini nje mfethu mawungena yabo. Showcase. I'm out. Yashayisa le thekeli. sama no Yashayisa le thekeli. spot on Lo mthiza kumele mashi. hayi Kumele mashi. seleta sisa yona yokuqhatha nyiwa njalo phezukwabo angazi noma yini udlala ubushemane ukhuluma ngibani Hawu, ngibani nje Sapho uhambe yena. nje owenzayo lo muntu lo awu hayibo hayibo lenwana hayibo Mama ngiyakuchazela ke mama. Ngilalele nje. Umzala lo ngangutshela ngayo. Manje niyathandana nomzala wakho. No, Nithandani so asandani mama. Kahle bafuna ngingaki. Ngikwezwa kahle. Hey, awukahle mfethu. Yini inkinga yakho? umzala wakhe khona lo. Manje mama sesoqhathwa naye le ndoda ke Ufuna manje. ukwazi. Ngambe nginesiqiniseko. Man, Ngoba mina ngeke ngihlale uyangithemba ngikuthithele. ngithi. Alokethe amanga. Awusangithemba. Alokethe.
Angikuthembi phela uma unomzali wena umthandayo. Uzokuthemba kanjani? Ngamthemba ngempela. Mama mina ngibona ukuthi uqhamuka kwalomlisa, emlisa awukahle. Akasangeni ndawo lomlisa. No, Mina ngifuna ukwazi ukuthi ubali intombazane nje. yazini mama sivele sikhohle lento yabo. Angikwazi. Uhamba naye. Hayi bafo, hayi. Uyahluleka ukuchaza vele. Asekumhlulile. Sithawini. Asekumhlulile. Akuhlulile. Akuhlulile baba. Awukahle. Akuhlulile. Mama Ukuhlulile. Miyeke uyapi? Mani kuphi inkinga yakho? Cha wena uchithelani? Ufuna ukukhuluma nomuntu wami. Uchitha kanjani Ufuna wena? ukukhuluma nomuntu wami. Ngisamphathela Ubani igama lakhe? ukuthi asihlukene. Ubani igama lakhe? Ukholeka. Ukholeka. Sure. Ubani wena? Mama usufuna nesikhwama futhi manje. Ukhamba awimisele ngamoya. Ubani wena? Lo uNtobeni. Awu. Kho ento. Awukahle wena efuseke wena yini yakho kanti? Cha bafo. Angili mfethu. Angili bafo. Angili bafo. Kodwa wena bafo uyachitha. Uyachitha. Hayibo hey kwangibambo. Hayibo. Asusele umuntu wakho la. Asusele mfethu yakho la. America yakho ne. Let's rap bafethu. Let's rap. Cut. Bathayi fesothi indaba yayo. Hey guys. Hawu, njani? Ngeke Siyaphila sifile. Ma'azi sifuna ukuringa nani no? Alright. So current bet. Yeah, ngeke Ngishaya esinyaxolisa ukuphazamisa. Sikhona issues nayo but like umsisi. indaba. Ngiyambona umshitha lo King sambamba. Sangabona posting ngayo WhatsApp. Lo shama video stuff YouTube. Yeah, sithandana indaba. Okay, great. Ukutshela ukuthi ukhona le respect. Ukhona? Yeah, isikade ngibona azitshela. No. Awuzongitshela. Beje mhlawumbe ukutshela njengomuntu yabo ambambayo stuff. Hawu. Yeah, but kulungile no wathula nje besenzansi yabo. Yeah. So into ebengifuna lapho. Bengifuna mfethu yabo into ayenza abanye abantu uthi ba interview stuff nani. Ngifuna senze yena. But angifuni mfethu yabo ukuthi ngikwezi izinto ngayifuni. Kuzomela ukuthi ngiyavuma ukuthi sim interview and stuff yabo. I know, you thinking guys because I'm very ngefisa ukwazi ukuthi ngidlalani but angazi. Shothi wena vele ushaphe. Yeah, ngishapha. How nice. Right, ngiyabonga ne. Alright. Ngiyaxolisa ukuthi ubuza kusiyo. Alright, it's fine. Siyambe but Okay, ngicela sorry. mhlambe emva kwa 30 minutes ukuthi ayikuzani bengeke siyabuya. Okay. But Okay, it's fine. showcase. Alright, bye. Let's say my auntie. So calling her and simple. It's a nyaki man. No, it's a bit. Okay, kona wafethu la. Come on. Grand bafethu. Awu mfethu, nawusiyo ukujitha lo shama futhi lapha ku YouTube yonke. Uyena mfethu. This is for us sakhe lezi indawo ngibani igama lakho nothethe. Hayi, King le bafethu. King wazi, King wazi. Jinja ngiboni bafethu. Simply. Why now? Why niphathe ibhamu manje bafethu? Hawu, angizona ngizohamba interview abantu bakuthi bayathembana na. No, ujafethu. Uzabantu bayishona nawe nangisi. Ish. Ayibuwe la uzabaleka. Yebo, ya mina bafethu. Amara beka kunjani bafethu? Tseni yami. Awuyazi futhi? Awuyazi? Tseni. Itseke neMaritzburg. Oh, siyayixabanisa. Simple. Zipho. Namanje something. Ufuna nini wena? Ungibuza ufuna la ngihlala mina ufuna la. No, hayibo. Yini bafethu? Yini setup leni? Yini kwenza kanjani? Are you setting me up? Ufuna la. Are you setting me up? Ufuna la. Bengineshuthi.
Bengifake in from Jozi now. Alekudimo na awumtshela umuntu wakho na bese ibhamu manje awumtshela umuntu wakho. Sure, from interview and yabona bese abantu sifuna bafethu umusa lo bafethu ngiyaqonisela bafethu ngiyaqonisela bafethu afuna simoshi isikhathi skip telefoni yakho wena unithola wabo napho uzombathe wena sifuna ubona kahle la mntana usunedumbe nivula ifoni. Okay, nakho bafethu. Yeah, simple. So la simple zipho. Ungena ku WhatsApp la. Yeah, ungene lapho. Qala ubhaluse I love you. I love you. Baluse I love you. So that's the banana. Hey, working gym. Space. Awuzimala. Mana lawo. Yela. Kodwa bafethu. It's just for a show. Okay, fine. Baluse I love you lapho sibona. Ish. Awuthola lutho lapho. Baby Oh wow. Uthola nje. No, I'm a fans, just fans. It's just fans. They show love. Ikhaya. What the fuck? What? They're just showing love. No, baby. Baby. Yabo, we are cheating. We senze ilima, we are cheating. Why you cheat? Baby 3. You cheated. Baby 3. No. Ngisaqala sheshe push kusasho baby 1. Sibona singese ngithola. Ngithembekile wena interview abantu. Uthembekile. Lungile sisibula mdubuleni. Man, lungile ngesizwe thini. Umuntu uzomfayela la uyishush zipho. Sicela uyidecide wena. Ayikhuleni ngizomenzani mina lesi sigebe lesi. Slima vele lesi. Sifunyana. Yele baphethe uyachitha wena. When we go down interview abantu bayachitha Thank you so much.